Sisekhona KwaZulu Natal sixhumana nentatheli yezindaba ze-SABC uThabiso Sithole ehamba noGcobani Blom bona-ke basemgungundlovu nalapho kuqhubeka khona ukukhuculula. Thabiso, sikwamukele endabeni zasemini, lihamba kanjani uhlelo lokukhuculula lapha emgungundlovu? Kakhulu noxolo ngibingelela ababukeli bethu bezindaba ku-SABC1. Noxolo ngakusho ukuthi soloko sifike lapha ethawini, ngibiza ngethawini phela iMaritzburg ezwe ngaleyo ndlela abantu balapha kanye nosomabhizinisi kanye nabantu bomkhandlu balapha eMsunduzi nomgungundlovu bafike ngobuningi babo kuma-mall afana njengalawo. Sikhuluma nje siku-Edendale Mall. Noxolo ngizocela ukuthi ungilandele umyisi wamabhizinisi olahlelwe kakhulu lapha uSabelo Vilakazi. Sabelo, emva kwekhamera or emva kwakho ibhizinisi lakho leli bazingenele bamosha. Hey Thabiso, ngibingelele kubalandeli be-SABC. Hey Thabiso, silimele kakhulu njengosomabhizinisi bala endaweni, kakhulukazi nje mina ngisuka kude nale mall. Ngiqale ukudayisa kule mall eRank 2011, ngidayisa ama-fruits, ngidayisa ukudla. Ngakhula ngaba usomabhizinisi ngaze ngaba nezitolo ezihlanu ezintathu. La bengiqashe abantu aba-more than 60 abantu ebengibaqashile bebakwazi ukondla imindeni yabo. So uma kwenzeke kanje sishayeke kakhulu kangangokuba nje uma ngabe bekhalela imisebenzi bengazi ukuthi bazodlani kunzima kakhulu. Njengathi nje njenganami nje manje uma ngibuka abantu nje besafarisha even for izinto ezincane ezifana nesinkwa ezifana nobisi. Kubuhlungu kakhulu ukuthina ukuthi namhlanje asikwazi ukuvula izitolo zethu abantu bazodla bahlale kahle. And lento ilimaze kakhulu ne-economy yala eSouth Africa, ilimaze kakhulu ne-economy yala endawo ne-infrastructure. Kuwabantu bethu abantu abamnyama abasenze sasafika kule simo esikusona. Sabelo, ngizocela ukuthi kudedela kancane siye ngala sisilo uzinhle sicela uze lapha kimi. Uwomunye lokho sifike la sanibona niyaqoqa niyaklina nawe usebenza kuyona le mall isikhathi asenaso mafushane nje kubuhlungu njengabantu abahlala lapha eideni yini futhi enifike nabulala izitolo benze ayisekho. Imisebenzi isiphelele kakhulu. Mina ekhaya lami mina kuphela umuntu osebenzayo, mina obefaka impuphu ekhaya. Njengoba kunjena njengamanje ayikho into esazokwenzeka njengamanje. Bonile ngcono kuba kuthiwa bathathile ngoba akekho umuntu ade bagadile bebezenzela bangashisa. Njengoba beshisile manje bagcwele kakhulu la ngaphakathi. Amaze siyabonga kakhulu. Noxolo uyazivela ke osomabhizinisi kanye nabahlali bakhona lapha eEdendale ethawini eMaritzburg. Into ebuhlungu ukuthi iyona imisebenzi esingekho abazi ukuthi asa liba bekelele. Ngibuyise intambo kuno noxolo.